ngoba ungenawo nje amadlelo kwenzakalani? Ekutshontsha. Benisuka neWestville mina kahle kahle. Ubukade uboshiwe? Bengaboshwanga. Oh, benisuka neMajaldini. Oh, Westville indawo. Yeah. Beniyazama nempilo lapha. Benazama nempilo kade lapha nizofika nithola nemafoni nemali. Yeah. Nema laptop. Nemathatha lawo nemafoni nemafaka guest khwama senangi. Sengakha. Mawuzama impilo ubuthi ubukade uyizama kanjani? Beniyatshontsha kahle kahle. Oh, ubuyontshontshwa. Yeah. Beniyatshontsha kahle kahle. Kade nizofika ninika lo muzi niphumelele. Yeah. Niphumelela yakhe nithatha nema laptop, nithatha nemafoni nemali. Nile mali beningazi ukuthi imali engakanani. Nithatha nile mali ngesikhathini ngobo 1. Ngo-1 ebusuku. Ngo-1 ebusuku. Nisuka seniyanqamula ke manje niza ngala neseThekwini. Kade nizothi niyafika koBonelo. Yeah. Nihlangana nemanje nemajid. Yeah. Dozi nesemeville madasaka iwunga. No lompeso azama nokunimisa. Nibona nese noma ningakwazi ukuyema la nilabantu bozomthoca nelezinto. Kade nilabantu baphethe nebhamu. Abantu nibaziyo vese. Yeah. Umuntu ubenhlala naye nejele. Lo muntu anganenza nelezinto. Yeah. Sense uthi uyanemesa nolo muntu nikoloza nokuyema. Anshiya ngo9 bullet. Anshiya ngo9 bullet ni survive nibaleka. Wakudubula. Nimlenze. Ningemuva. Survive nibaleka kimi. Kade kuzofika nebangani bakhe banibamba. Bacala nokunishaya bacala nokunigwaza. Kade ke umuntu nomngani wakhe ozogijima ayavulela nezinja. Ama-pitch bull awu-3. Mina ke nathuka ngenja ayinibamba nemlenze. Nithi niyazama nokuphakamisa nemlenze. Niyazi ukuthi hayi kunento esindaka nesemlenzeni. Noma nithi niyabheka nikanjeni nango nayo nenja ningemuva. Kade nilezi nja nizothozeza. Kade nile ninja niyakuqala. Ile ingadlula nendlebe yami. Indlebe yesibili anizwanga ukuthi ihambeni kanjani. Nile ninja benidla nemlenze. Beningasala ndaba nayo. Idlini nemlenze wami wonke kuza kuyasala nethambo la ngaphakathi. Anithi uyalibona nethambo nila ngaphakathi le. Aliku round, li square. Beya nemathambo lawo mancane lapha. Ila makwazi ukunyakasa yini nematholes. Ngesikhathi zinganedla neleze nje zicala ukunedla ngobo2 nesebusuku. Siza ziyaneka ngo5. Hey, noma beungafikanga nolobhuti nomzulu bekufanele nishone ngenda yena nolobhuti nomzulu angakwazi ukuseva nempilo yami. Ngenda noma beungafikanga nolobhuti akumisana nesibhamu nilapha bekufanele nishone. Yena angakwazi ukufonela nemaphoyisa yakakethu meza mozonilanda. Kade ngesikhathi mangafika nemaphoyisa yakakethu nomnikazi nowezenja beyobaleka. Beyobaleka kade nemaphoyisa mozofika nezinja kuze zigibele phezulu komuntu. Amaphoyisa mathi mayehla madonsana nezibhamu mayibulala nezinja. Bafike bayibulala khona. Bayibulala nezinja. Kade azibaqedini abantu nilezi zinja. Bayasho nabanye nibamakhelwane kaliyani nendawo. Kahle kahle nolo muntu angandisa ngelezi zinja belisigebengu. Yilo muntu behamba aphoca nezinto zabantu anquma nabantu. Kahle kahle. Ukuthi benemenzele into wrong nolo muntu beningamtshontshelanga. Nilezi zinto benizame nezinye indawo. Nolo muntu befuna ukunhlukanisa nengendawo uyazi vese ukuthi mina vese nisukaphi nilezi izinto. Isibhedlela anazi ukuthi nifikeni kanjani neKing Edward.
nathuka nafika nesibhedlela. Fike nesibhedlela ne-King Edward. Banambise ngemaphoyisa. Ne-King Edward nemlenze awulenga nemlenze. Sinafika ne-King Edward. Bafika banhlalisa 3 months esibhedlela. Kuhluleka abo-doctor bonke bala neDurban bafuna ukunenza ne-surgery. Nethambo lami. Babona ukuthi ayikho ne-solution. Kufanele bafonane ne-special doctor wase-Cape Town as ozonimola nemlenze wami. Anilikepi ngelesikhathi bebanmove eKepi nese-King Edward ne-Albert Lethul. Bazama ukuphesha ithambo. Kanti lezi izinja zinganidla zini amarabhu. Amarabhu. Kanti uthi uyafika special doctor ngese-Cape Town ozonibona. Fika no-special doctor abatsha ukuthi ayisekho ne-solution yakho lo muntu singakwazi nokumphesha nelo nemlenze ningendawo se uboleli lo muntu. Iphozeni lekaphuma lani kalo nemlenze bekubaleka abo-doctor bonke nese-King Edward nese-Albert Lethul. Iphozeni lengaphuma lani kalo nemlenze kuphume nephozeni nilako lingagcwalisa u-20 liter and a half. Bekungaphumi negazi bekuphuma ninto ungethi is a cough. Yeah, cough. I-King Edward benhlala neke kamera lami phela. Bengamixewe neziguli. Hey, ngendlela besho bengayo. wafika una 14 years la. Unangaka manje iminyaka? Nina 40. Futhi uneminyaka eminingi uhleli la kodwa still isizulu sakhe asiqondi. Yini indaba? Phela ngihlala nabantu abahlakaniphile. Malo. Futhi awuhlakaniphile. Awukwazi ukuthi wafika una 14 years la isizulu sakho namanje sisacikizela. Eyizaziqeda lezi zinja lezi. Bese ngiqeda ngempela nelezi zinja. Khona kungaphela khona. Ukufika kwakho lapha wafika kanjani? Lapha nafika kanjani? Store 5 nesicana. Bebanthume ngemakhelwane eMozambique. Ukuthi anihambi namodela nobhiya. Kade kunebangano bakwaziyo lapha neSouth Africa. Nami benokwalena ukuze lapha neSouth Africa ngiyakubona nelezi zinto bayiphatha kahle labantu. Phatha nemafoni baqoka kahle nami abantu ningakhula nabo vese. Nami kugcina kufika noSathana. Kalo muntu benemsebenzela. Benimodela nobhiya, benimashela nemoto kade nolo mama ozonithuma niyamthengela nobhiya negolo kade nizothatha nele mali yakhe nithatha newilbar lakhe niyalidayisa yakhe lapha ningakwazi khona ukushintsha nemali. Imali ningayishintsha ngemali yaseMozambique kuze kube nemali lapha beniphethe 200 rand. 200 rand. Sisurvive akhe nisuka akhe nalompana sinqamula ngesekepe ngeseSwazini. Swazini. Ngena akhe nehlathini. Anithi sesiyafohla. Ngena nehlathini siyafohla nilapha nendawo lezi bedlulana kuzona behlangana nabantu bashonela. Basele ngemathambo nendawo le besihamba kuyona indawo kunganelwane emabhubesi. Kodwa lapha bese uNkulunkulu uthi asindise sikwazi ukuhamba kahle nikale ndlela. Siza siyafika nePonta Gate nile nePonta Gate. Angithi mina aniyazi lutho. Umuntu uyaziyo nendlela nangu lo muntu. Kanti lapha sinithi niyafika nikale ndawo yePonta Gate. Noma nifika niyabona ukuthi nawo. Kanti nizowela kanjani la nikale nePonta Gate.
phela kufanele singena ngezizwe nika le nePonta Gate sithatha ke nenduku zo 11 induku zo 11 lezincane yeah sitshekile kanje yeah anithi nePonta Gate kuni nogesi yeah nilezi zinto lezi kuni iPonta Gate base kuni negate leli lingale center yeah ile lingano ugesi khona yeah la any mistake noma ungaphazama nje mhlawumbe ungafaka nenduku mhlawumbe ngingasilala ngezizwe sabe so ungethi sinyoka sinyoka asihamba sifaka siphakamisa yini nogesi singena sikokho asiphakamisa nogesi sikokho sizokani siphumela eSouth Africa ukusuka kwenu katiki sizothi siyawela nikale nePonta Gate kanti sizothi siyagijima siza saphumelela kephi neseNelspruit Nelspruit Mpumalanga siphumelela Nelspruit bafika basi amukela nalabo bomama nomunye umndeni singafika khona bafika basifaka namanzi mashisayo sifika sigeza basiphasa kengane basiphaka nokudla sidla kahle bathi noma ungafuna nendawo yakuhlala naye hawu sithi hayibo kade bensani nemali encane lo muntu athi ngeke sokwazi ukulala sesiyadlula sidlulake siyagibela nilezi imoto zincane nizamaveni nilezi imoto nizamaveni ziyasibeka neNelspruit neNelspruit ingekadzini lezo ngobo 8 sifike noNelspruit ngobo 8 ngesebusuku silala ke ngemaplazini nehlatheni simboza ngemaplastiki simboza ngemaplastiki silala siyavuka ngobo 4 next siyangena ke nefreeway yase Witbank eMaputo eMpumalanga siyayeka nema-truck iyasibeka ke nase-Witbank eMaputo safika ne-Witbank neMaputo sicala nokusurvive lapho cala nokusebenza lapho niqayisela nabantu nabanye abanisebenzisa no 1 month abanikeza nemaleni no 150 per month kanti kuzofika noSathana nami ngilase benehazi ukuthi ubhuti wami ukephi usekephi eDurban nami ayikho nesolution yakho ningahlala nihlumezwa ngala abantu nebawashaya ningubo nebadayisela bahlanga ngcono noma abanikeza nestaff niyadayisa nokwazi ukunyamalala ngala nekale ndawo kanti kuzonika nestaff nibantshontshelana nemali nibaleka nemali yabo sinibaleka nemali yabo nifika neJozi anazi umuntu isiZulu anisazi nazi umuntu ukuthi niphendula kanjani ukuthi sanibona ubani anazi lutho mina nje nibuka ngale nibona nema-flat kuphela kade uNkulunkulu khona nizothi nihamba niyakephi nese park bathi park station park station amabhasi athi nizofika nomunye umphetho nowasekhaya uhleli nemakhelwane esinaphaphama nambona lo mfuzi sinamemeza uyanibona uyanibeza ukuthi ufunani uze nobana nizingedwa la aninayo nendawo yakuhlala naye bewucupisiwe ngobani ngomngani wakhe kanti lapho ozonithatha siyalala ishelter nisinyavuka nesekuseni nivela nivukelwa ngoSathana ukuthi awumnami nihamba niyafuna nemsebenzi kanti nizohamba niyafuna nemsebenzi kephi neseSoweto aniyazi ukuthi niyaphi nigibela neteksi kanti nizoya na phumela kephi neSoweto nifica nemashangana niyasekhaya nilawo nemashangana niyasekhaya manithatha manifaka nike garage balungiseka khona nemoto cala nokwasha nemoto lapha niyonke into lapha kucamuka neboss athi
atshela nomuntu amsebenzelayo ukuthi ndoda nizocela uthini uyachophisa nolomfana ngento ayeni iwakini bese nolomfana angazi nezulu sasazomfunela nendlu nayo kodwa ukwazi ukube right nayo kanti nolomuntu bana amsika naye siyafika nendlini fika kangifaka namanzi ngigeza kahle sesiyafika sesiyadla lapha anivezela nemali zakhe kuthi uyabona ukuthi ne-South Africa sisebenza kahle sayibamba nemali kade ngesikhathi ngabona nemali vele ngivukelwa ngoSathane nawe uSathane wahamba ukuvukela indlela yonke nile mali le iyona izokwazi ukunibeka kephi eThekwini eDurban vuka mina ne-10 ngoba 6 nivuka nokugala anithi nema senebona ukuthi uyibeke kephi vuka 10 beka namanzi neketeleni afaka nike ndishina ne-toilet niyageza nokugala nifika nizombuza nithi bhuti ngesikhathi sesishayela anithi naye benimbekele namanzi nekeketele ngithi nawo namanzi hamba uyageza uthi uyahamba uyageza ngesikhathi beuthi uyayifaka nensipho nike khanda ilapha ngithatha khona imali nami ngithola nendlela gibela neteksi sinagibela ke neteksi izonibeka kephi backstage phina ngihlangana nolomuntu lo mfana lo anganicosha niwasekhaya kanti naye ubhuti wakhe ukephi useDurban angamazi naye ukuthi ozomtholaphi nobhuti wakhe tse kanti nile mali noma nebala naye bonga ukuthi imali iwu10,000 hey mali engaka bese sangana nesitolo sangana noma All Star sangana noma All Star ngana neMr Price neshintsha geza kahle so asanyama lapha neBackstreet lapha sidla sithengana nogwayi siyathenga nemathikithi siyacasha nikenye ndawo ningendawo nolomuntu ngamshela imali angahamba anifuna edrobheni azanibamba uyashaya nesikhathi ngoba 6 ngentambama singena-ke nesitemeleni kodwa nolomuntu niyamkhokhela naye nimthengela nempahla nje yena ukwazi ukukhuluma ukhuluma isiZulu bese kufanele nimthatha namba naye nimkhokhele sithi asigibelaka nesitemela seza Thekwini size siyafika ekuseni eDurban station ekuseni ngesikhathini ngobo 9 isitimela sawuqala saseJozi nithi nafika sethi siyaphuma lapha niyafika nibuka kephi nesemngeni nibuka ngala nese-workshop niyabona ukuthi no idorobha nalo ngani awulazi aniyazi indawo nithi nangu la nedorobha kade nibizwa ngedlozi khona nihamba nixoxa lapha nengane encane phela nihamba nixoxa kade kuqhamuka nemajita awu5 lapha nabo ukuthi laba abantu igebengu la kodwa amashangana mayaxoxa and beka bayimisa la nobhuti sanibona nobhuti bathi nithi nobhuti lapha nenkinga nobhuti nihamba nofuna nobhuti wami bambiza kangoGotsha bathi uGotsha ubani loGotsha lo webhuni nisanifuna yena ke nolo webhuni webhuni anisi ukukhulini emabhuni lapha neSouth Africa hayi isingisi washaya uNtswembuki British English nolo bhuti uthi uyanibuka kahle athi no nangu umfana wakaGotsha lo bayafana noGotsha umfana wakaGotsha lo lapha ngajabula khona nithi bobhuti niyacela u300 ninawo ngicela uyanitshengisa nobhuti wami kanti bozonithatha nila nobhuti bahamba nami bayanifaka kephi amateksi iyakuya kephi ko-Signal bakhuluma no-drive bathi drive sizocela nolomfana noma ufika nese-Brickfield nika-Mall Styles ufika umehlisa nolomuntu
Angisafika nje nemarobotini nise-Brickfield. Angisehla neteksini. Ngicala nokubona nobhuti wami lo nimlamayo. Yilapha inhliziyo yami ngakhululeka khona. Ngakhululeka khona. Sisanda kuyehla nje. Nobhuti wami abakholwanga ngesikhathi ngafika. Abazi na ukuthi ninemali na. Fika kubona ke ngiyahla labantu gijimela bonke bamakhelwane nabanye banganazi antsatsa sanendlela. Fika ke nobhuti wami ngendlela ngimtshengisa ninayo nemali yokuthi sicela sithenga nento encane yokudla netshwala sokazi uphuze ngidathi nama usuthanda netshwala na. Thenga ke lezi zinto sithengayo. Nihamba nomngani wami naye lo ningamthatha wamakhelwane eMozambique. Sihamba ke sendlini. Amanendlini fika mantshengisa kamakhelwane lapha koMeville. Behlala nemjondolo. Tshengisa kamakhelwane abanye bobhuti bhuti wethu lo sanda kufika ngeseMozambique. Nganayo nendlu lapha nhlanhla benemali ngicasha nemjondolo wami ngo-120. Lapha nizovuka ekuseni anazi indawo ngizela lapha nisedrobheni ngizothenga iblanket amablanket awu-3 ngizokwazi nombatha nami nimcamela kade nizothi manje nabuya lemuva manje niseMeville anisayazi nendlela. Lapha niyaphumelana kamakro. Anisinemateksi yaseMeville bamagibela kephi neChesterville. Mina ke ngiyaphumelana kamakro niyawela kamakro. Kade idlozi liphinde linikeza ukuthi chubekela uza kephi neseBrickfield. Lapha ngafika khona neBrickfield. Fika nimabeka nemablanket kade ngakusasa nobhuti wami ozonithatha. Kufanele siyaqala nokusebenza. Angiqala nokusebenza nawe. Benelilebha Nhloba nedaka, Nhloba edaka after 1 year Nhloba nedaka. Kade lapha nizofunda nemsebenzi ningendawo ukuthi nihlakaniphile bese. Funda nemsebenzi, ngiqala nokusebenza nemali yami bese. Nemali senayifesese ninazo nezinto zami nemathuluzi niyonke into. Ya niyasebenza lapha nami nabantu banisebenza la manje niyakwazi nokubaholela manje nabantu. Kade ke ngizohlangana nemakhelwane wami nayo ayenza wona lo umsebenzi. Yena nganifundisa wona nomsebenzi kahle nolo muntu. Kade nolo muntu abhemani idakamizwa. Abhemani idakamizwa. Anithi mibenzana nensango netshwala. Kade ke nizohlezi nimbona njalo. Anithi ujwayele ukusebenza nami. Abopha le nesidakamizwa saka basibhema. Nami ufika noSathana nami. Endoda ngicela ukutesta nele nento. Uyibhema nami ngifuna ukuyizwa ukuthi injani. Kade beningenisa koSathana nami. Hey. Anikeza ke nilento nibhema le. Nibhema nilento nibhema. Ngicina ke nami nithenga nilento. Ngicala nokulova nemsebenzini manje. Angisafuni ukusebenza manje senifuna nemali isheshayo manje. Lapha nalapha senicala ukudayisa nemathuluzi yami. Senicala nokuropa nabantu labo bengisebenza nawo seniyabantshela niyonke into through yini nifunani isidakamizwa. Nizanihlupheka kanje ngendawo lesi nesidakamizwa. Nizaningabe nemadlebe through lesidakamizwa. Nizaningabe nemlenze through lesi nesidakamizwa. Nizanihlupheka kanje through lesi nesidakamizwa. Nizanihlala nemgwaqweni kanje through lesi nesidakamizwa. Bene lo muntu mina benisebenzela kahle. Then render 1.2 uSan Morris. Then phelele nendlini yonke. Bene nemoto. Kodwa manje lala nemnyango through bani nomngane. Umuntu angangenisa nikale mpilo angasabheme manje no. Uright manje ngempilo. Mina nicubekayo noSathana no angicindezela kanjalo. Kodwa ayakuthi uSathana mina ngithanda nezinto nami.
ningena noma bengingangenanga kalo noSathane bekungafanele bebansikeni emlenze gcina ukuya ka nemsebenzi baningena nijoyina kwini kakutshontsha ecala ngekutshontsha nengubo nemawashing nemawashing kuhamba nikancane nihamba nijompa imizi zabantu nihamba nihlukumeza abantu abalele nisebusuku is total is wrong akuyona impilo le akuyona impilo kodwa uSathane yena bekunijuda nengendaweni ufuna kuyini ukuthola yini lesi nisidakamizwa lesi nisisidlala ningendaba noma belingasidli lesi nisidakamizwa bekungafanele nihamba nibahlumeza nabantu nesebusuku awukazi mhlawumbe wathi uyongena emzini womuntu wabantu washawa kakhulu kabi masixoxela bakubamba kanjani okade uyofunani wenze njani anisinaseza bhuti wami anisinaseza nalapho yeah anisinasaqazi naseza nalapho bese ngelinye langa nihleli lapha nemaskanda lapha yeah ingesikhathini ngoko 11 anamani nasahamba ukuvuka kanti inhliziyo izwa ngoje usingi awuhambi wena niyaphi ukobhonela kobhonela yakobani umuntu lo njwayele ukusebenza naye yeah mina niyazi ukuthi imali ayibeka kalomuzi bayanazi bese kusavesi lo mfana usebenza nolo muntu wala ekhaya bese benihlala khona nesikashanda kade lapho bozonifica angicekeza nemnyango wakhe ayona bozonifica angicekeza nemnyango wakhe ngomnikazi lapha niphetheni insimbi engakhe anfica ansapha nokuphenya nemnyango kade mina aniboni kunomuntu ngemuva kwami ngithuke ngensimbi anishayini ke khanda kade amandla ninawo uthi uyanishaya ngensimbi nithi niyasababa nawo kade nizophuca nelensimbi isikhathi ngamphuca nelensimbi niba nimvuvuzela ngayo nawo nimphoboza nazi ukuthi ushonile angashonanga ngigcine ngekubaleka nami manga ngicambe into ngalike inhliziyo yami leni ikhulumayo la kanje ngamanje nibaleka lapha nithi niyabaleka lapha kade kunemakhamera nikalomuzi kalomuzi kade kunemakhamera bozihamba bayenza nezithombe zami bayifaka kephi kobhonela yonke indawo kuthi hamba sifuna nele ndoda kade kumakhona nemapharamanaziyo lapha benisahlala koDalton kade izoza neforum ihamba ngemaquantum nemavenal2 nolo muntu angafika neforum bamnikeze 500 bafika banikhombisa banithatha kodwa banithathe kanzima labantu bebafuna kwanquma bafika banithatha bahamba nami koDalton ithi yafika nentombi yami itshelwa ngobo driver kuthi hamba uyathenga inzila ngendawo umuntu wakho lapho uyikhona ngeke akwazi ukufika kade ingane izohamba inifuna lapha ningalikhona ize yanithola uthi uyafika nosisi lapha lihleli khona labantu baphethe nebhamu bonke idlozi uthi uyafika nosisi afika ababuya nilawo bhuti kade uyenzeni lo bhuti lo bhuti utshontsheni la ekhaya izinto zamalini nosisi asakhulekani nasa ebank manje nizoza nemali zenu nizoyikhokha kade angaye ebank ayakephi nepolice station kakethu mina senithuke ngayo nosisi afika nemaphoyisa akunoka nemaphoyisa lapha ningasinda khona because noma beyongekho nolosisi bekufanele nishone kudala kabi lo hamba awusindisi kakhulu kabi impilo yami noma beyongekho nolosisi then it's not the first time pause
nilabantu bebanquma, abanye bebahleli ngaphandle, abanye bebahleli ngaphakathi banikade badrayisa kuza kuyashaya u9 mhlambe laba bozonithatha khona bayanquma. Uma nisuka ezweni langakini isuka ithini into ekhandaleni nisuke nithi nizokwenzani la? Imisebenzi selini nemisebenzi. Thatha iy'nsuku ey'ngaka ukuthi nisuke ngakini neze nifike lapha? 3 hours. Ukusuka ngakini uze South Africa? 3 hours eMozambique. Uhamba ngenyawo? Ngemoto. Angithi nina nihamba ngenyawo ngamahlathi? Ngamahlathi sithathe 1 day kahle. Sithathe 1 day size singena la ne-South Africa. Sithathe 1 day ninda silale la ne-South Africa. Phela neMozambique awufani nekamanye amazwe nyangaphandle ko-Tanzania ko-Congo. Bese neMozambique emakhelwane wala ne-South Africa. Ungakwazi ukusuka la namhlanje ufika namhlanje neMozambique uphinde ubuya futhi la ne-South Africa. Namhlanje ungakwazi ukusuka la ngo-6 ekseni uya neMozambique uyafika neMozambique mhlawumbe ngo-12 mhlawumbe une-meeting yo-1 hour neMozambique uphinde ubuye ngo-8 ube la futhi. Wawuna 14 years usuka. Ingane leyo ngokwangapha eSouth Africa. Yini lena ekwenza ube nentshisekelo yokuzalana umncane kanje? Umqondo wogebengu lapha ningakhula khona ukukholini igebengu vese. Kungavikeleka kanjani ukuthi abantu befohle mabengena la ngoba most abantu abanjalo ibona abafike benza ubugebengu la? Nokucabanga kwakho inganqandwa kanjani ukuthi ingenzeki? Umuntu nje mayengena ngepassport ngendlela eqondile ukuze menze ubugebengu kuzokwazi ukuthi ku-trace. Uqinisile lapho. But the most abantu benza nogebengu nela ne-South Africa abantu bangena ngempotsho. Akubona la abantu basebenzisa kanje emaphepha ngendlela bayaziwa la abantu bangena ngencwadi lapha ne-South Africa. Mawubheka kuyophela ukungena kwabantu ngehlathi? Ngeke kuphela. Labantu enanihlangana nabo befile abantu ababebulawa yini? Babulawa ngelwane. Babulawa ngema-grenade ngemabhomu. Ehlatheni ngidala ehlatheni ungakwazi ukunyathelana nemabhomu lawo mangabekwa ngemabhoni kudala kabi. Kuthiwa nabantu besifazane bangena ngobhotsho befike belale namasosha emngceleni. Yebo. Abanye babangenisa ngemasosha yala ne-South Africa nemasosha yaseMozambique. Mamokola nemali lapha 50 rand. Hawu 30 rand nemali yalana nese-South Africa. Ilapha kukwazi nokungena khona nema-drugs nesemangosi komhlaba elingana. Zonke izinto zembe zingena ngala komangosi. iPonta Gate leli is la ne-South Africa idakamizwa zonke zingena ngala komhlaba elingana. Singenziwa ngemasosha la nemaphoyisa yaseMozambique. Ngeke izokwazi ukungena nalezi zinto abangazazi nebaphathi balo. Namangena angazi. Le border gate yaseManguza iyona abakwazi ukuthi bengene ngayo. Hayi. And then ayibelwanga ngogesi. Uyakwazi uyijompela. Ayifani nePonta Gate yala nase-Resan Gracia Joburg. Because it's a tight kunema-centerlight kuna yonke into. Yaseswazini le is uphuma yonke into kunendlela xa uphuma nemoto zitshontshiwe futhi. Khona futhi kodwa likhona ne-police station lase-South Africa neMozambique. Noma wasanda uphuma nixaka ukuthi zidlula kanjani imoto zitshontshiwe akune-police station neMozambique la ku session nemoto zitshontshiwe niyidakamizwa
Ningada ukuthi awekho noma centralite amakhona. Yawubamba nidakamizwa. Kusini bayamokola. Wena wagcina nini ekhaya? Ekhaya. Ngina 15 years manje. Wagcina. Uphuma wakho nobaba wakho. Ubaba asanda kushona bayile cancel. Hawu. Manje basalinde nemali zami nayikhipha nekhaya. So baba imali zonke usayine ngami. Uzofa nje ngoba uhlala emgaqweni nje. Futhi ngayiphume lezo mali. You can go. This I'm still waiting for my brother to give the small money and then I'm going home. Yena ubhuti wakho wafika kanjani la? Ubhuti wami ufike ngepassport. Oh, yena ufike ngendlela eqondile. Yebo. Ufike ngepassport. Namanje asasebenza. Yena ngangifundisa lona umsebenzi wamathali. Awungixoxela ngephupho lengane yaseMozambique. A dream. Iphupho. Yeah. Izifiso zakhe. Izifiso zomuntu waseMozambique. Yeah. Phela ifiso zethu izaku sibe right. Lapha kahle kathi nalapha neSouth Africa sizele sizosebenza imali. Sizele imali lapha eSouth Africa kahle kahle. Izokwazi nokwasiza yini emndeni wethu. Abantu labo basikhulisile. Kodwa manje ukuthi wena uzalwa yikhansela futhi bekungahlushekwa ekhaya kini. Phela bengahlusheki nekhaya. Inkinga yendaweni iqondo kogebengu. Nokubona nabantu nebangani bami bazakala neSouth Africa bozotshontsha nezinto. Beza nebhamu la, basana nebhamu neMozambique bozoyidayisa lana. Basana idakamizwa neMozambique bozoyidayisa lana. Bathatha nezinye izinto lana bozoyidayisa neMozambique. Yilento ingazi inikeza neSathane ukuthi kade le into inemali kade. Nami awumini joina kawo kalo Sathane. Yona ingane yenza ningena la neSouth Africa. Bekungafanele nize lapha neSouth Africa noma bengahlangana nila nebangani babo. Ngenda siqale ngeyotshontsha nemoto neMozambique. 14 years. Yeah. Siqale ngeyotshontsha nemoto neMozambique. Kahle kahle nje nibaleka neMozambique ngesikhathi kungashona nomngani wami. Bangambulala ngemaphoyisa. Lapha ningabala khona ngenda banifuna nami. Benini nekhaya benifika nesebusuku. Kade lapha nizobe nenhlanhla lo nemakholane wami ansuma noB. Thola ithuba lokubaleka. Thola ithuba lokubaleka. Kade nizofika nihlala lapha neSouth Africa. Nihlala kade ki kuzoshaya nesikhathi nisakunigoduka nekhaya. Nikuduka nekhaya kade ngizofika neMozambique nihlala 2 years ngiphinda nibuya ngicala nokusebenza lapha ngahlangana nomngani wami angangisa kalo Sathane wama-drugs. Lapha nempilo yami ngamoshakala khona lapha. Unengane? Ingane ishonile ingane. Yangaliya. Yeah, la South Africa. Oh, le ntombazana Duyisho. Shone ngale yanshanga lutho. Shanga mfazi anshanga lutho. Mina nje ngibona kanje ngiphelela nje. Even nali nengane le bese nayo la ibulaliwe ngezidakamizwa. Kanjani? Enda ishonile isisweni. Phela ngesikhathi bengisatshontsha anese bespam. Bespam. And besikwazi ukuwasta 5,000 a day. 1,000 besodla ngo 30 minutes. Beningambele nemahala noma nisi niyatshontsha. Noma nisi nishwebeni around now 3,000 2,000 nishwebeni lapha. Kodwa noma nisi nihambe kahle now 10,000 20,000 imali benizwa ngephunga. Noma uthi uyifihle kanjani endlini yakho benithatha nemali benizwa ngephunga ninalo iphunga lemali bese iphunga lemali lidalwe nje even nebazali bambazi na ukuthi iphunga lemali unayo lo mfana
even ekhaya bebakhala ngami ukuthi lo muntu even imali seyihlini kanjani ozoyikhipha nemali beningangeni komuzi womuntu ningaphumi nemali noma uthi uyifihle kephi imali nizophuma nayo imali yakugcina ningashaya is 130,000 yama 5 rand kuphela ama 5 rand kuphela nile imali isole eWestville. Why uganga kude kanje? Inkinga lapha bayabulalana la kalezi ndawo. Anise ku jumpe lapha yonke ndawo. Nganise nemaphara emaningi base. That's why uthola le mali kanjani? Ungena kanjani? Ni thole ka outside building. Esafety lencane engakha. Nesikotlo lesingakha. Nilesawufaka ne ubisi kala abantu bajishemayo lesinet sikotlo powder egcwele ngama 5 rand kuphela. Ngamandla ami ngicukula leza zinto kanti ngizothatha neblanket nesikhwama sequensive ngifaka nesafety ngaphakathi ngesikhwama isikaka bese nisikotlo nisibamba kanje mboza yini iblanket inkulu ka nihamba ungethi nisikhothene ngendlela nihamba nikhuluma ngedwa nizokwazi ukuthi amaphoyisa mangalinaki nize nafika nayo nemali neDalton sifika neDalton kathi lapha nishayeli nengubo lesi sikhwama sengubo sinemakhavela ingubo ze right ama relay ama rabbit izinto zilingana kamina kuphela ingubo zamantombazana unkethe la besibekile ngoNkulunkulu izinto zami izentombi yami fika koDalton elapha nengamula lapha anivusa nomunye ubhuti bhuti ngicela uzongicikezelana nesafe ngizokunikeza 1000 rand kodwa uzosithane lecha ayishaya lanto ivuleka isiyavuleka lapha imali ipakishiwe ngale safety kama plastic 100 anithatha le mali ithula ke sikhwama se Billabong sengaka semnyama ngaxa nesikhwama tshela nentombi sigeza ucaka kahle nami ngigeza ngicaka sibe clean siyakephi ibank manje neDurban Port sakwani ukushintsha yini le mali yama 5 rand siyafika neDurban Port siyangena si clean umuzi fika sikhuluma nomunye baba sala sizoshintsha nemali yothi siziyama 5 rand bathi bayibona le mali bayathuka bonke la bayithola umunye afuna ukufonela nemaphoyisa yabantu ayikho lonto nowaseMozambique mina nile mali beniseva ngema 5 rand njalo after 10 years nini matafula nesedrobheni yakudayisa yini uyawudayisa nogwayi mathawula amasweti nemakheke yini le mali beniseva njalo nomfakazi anisinihamba nomama bese clean bese sizokwazi ukushintsha le mali yama 5 rand beniseva le mali after 10 years ngeke nokwazi nokuguduka nemasilver nyane Mozambique ngenda le mali iyasinda that's why ningakwazi ukuza kephi nila ibank nizokwazi ukushintsha le mali noma mucabanga kahle noma bentshontshini le mali benzokwazi ukuza la nebank yini nele mali nizoyishintsha yini lapha bangabona kwathi no angayitshontsha ngempela lo mali but funa iaccount yomuntu kwala ibank udeposita ngo 5000 kuphuma ngo 4800 ngenda idla u200 njalo besenza kanjalo umuntu bewusenzela njalo besemnikeza no 200 baze bayishintsha yonke nemali senze kanjalo yini ungathi mawubamba imali enkulu kangaka ubuyele ekhaya Satan anzi bengisadla nesidakamizwa
indlela iSouth Africa eyiyo njengamanje igcwele abantu bangaphandle futhi benza izinto ezirong kakhulu zonke uthini ukuphawula kwakho ngalokho totally wrong akukho right izinto bazenzayo ngendathi bazibozobulala nelizwe lase South Africa akuthi South Africa kuphela neseMozambique ama-Tanzanian ama-Nigerian yona masibulalayo Mozambique South Africa ngema-drugs bawathatha anithi ama-drugs wonke maphikelana neseMozambique ngemkhumbi ngenda amasakwana ufika la neSouth Africa manje ngenda thini lana seku-tight kunama-centerlight bayakwazi ukubamba ney'dakamizwa noma ziza ngemkhumbi manje that's why ney'dakamizwa zifikela neMozambique zingena ngempotsho manje ngemhlaba elingana that's why nobugebengu ngeke kuze kuphela la neSouth Africa through lesinesdakamizwa kuze kube nobugebengu nikakhulu la through nesidakamizwa ngendaba abantu babhema kanile nento vese basebenza abasebenzi anisikuna abanye bawacoshana emakhalibhodi bacoshana neinsimbi abanye babamba kanenkosi abanye babulalayo through lesinesdakamizwa ngenza lesinesdakamizwa usathana basuka abasithandezeli lapha sisuka khona amanje mo sizofika sizongena komzimba wakho uzobe njani uzobe njani ngeke ube right ngenda the more basenza-ke lezi nesdakamizwa bayasithandazela noma sisuka ngale basithandazela umuntu lo afikayo ozosidayisa futhi basithandazela impilo yakho izolonga lapho ngeke iza ilonga nempilo yakho kushona nabantu nebangaki lapha through lesi nesdakamizwa abantu la bayibhemayo abashoni bahlala kahle banemizi bana yonke into kodwa noma unganamali niyakubhema uyacela nento ya 20 rand kuphela kati kezolo be western 3000 kwakhe ozokuthukisa kwenje kati bewusanda ukudla 3000 kwakhe kodwa uphinda uyaphanda nele mali uza kuyena futhi nolo muntu bewuxosha futhi uzothenga kuyena uyayiba ukuthi usathana lo muntu nokutshela mina ngelesidakamizwa singangena manje basibiza ngetiki anifuni nokusibona ithiki siyahlanyisa akupheli 1 week kungashonanga umuntu akupheli 1 week kungashonanga nomuntu ngenda nesdakamizwa basenza ngani nge-acid amanzi ebhetri acid amanje noma ungathatha ne-acid incane nifaka ngemzimba wakho ungabe njani amanje uzoyifaka ngemzimba wakho ngaphakathi sibulisa yini isibindi ngaphakathi that's why abantu baningi baphalaza kanimagazi bayashona ngendayeni through leyanto and then leyanto ikhanda ubovu ningaphakathi uhambiwa ngempethu hleze ubona nibafana ngani ilonda njalo ilonda lizani ilonda ziphuma nempethu yila abantu babhema kayini lesi sidakamizwa setiki lesi sidakamizwa setiki basenza irash bebangasenzelanga nabantu bemnyama bebasenzele laba abantu nibakwamba kama-ice kuzokwazi ukuthi bangalali ngendani labantu bahamba nesebusuku nekama-ice kade abantu bemnyama bathanda izinto nebalungu bathanda nemali basiletha-ke lapha neSouth Africa sizobulala abantu la ne-Afrika igama lakho ubani Sibongo? Ernest Mahlathini. Usithatha phi Sibongo sikaMahlathini ungapha? Ubaba enkosi wakaMahlathini. Sona nesibongo nisakuni nisicoshe phansi necambulo amanga
wakamahlathini ngampela. Igama lami original Ernesto Boaventura Mashathini. Ubani ube inkosi? Ubaba. Ube ikhansela futhi ube inkosi? Inkosi futhi. Funde kakhulu. Uphume ebukhosini njani? Yebo. Abathwalanga ngawe kodwa? No. No. Phela labantu abanamandla kuba khona ingane yodwa ekhaya okusetshenzwa ngayo. Awuqinisile. Sothi uyileyo ngane wena. Bese nesemndeneni base kufanele kusuka nomuntu oyedwa phela ugangile. Kodwa mhlawumbe kungenzeka. Ukhona umunye ofana nawe ekhaya nje onezikandali njengawo? Asanda ushona uMengoje lo webhunu. Lo webhunu. Naye ubegangile kanti. Bewugangile kodwa ugcineni kuyaka noganga ngesikhathi angatholani nengane nomfazi. Lapha angagcina khona ukuganga naye. Lapha nami senayithola manje. Yayisola? Nayisola manje. Nayisola manje. Bengisebenza kahle nobhuti wami. Bengisebenza kahle benelumuntu. Kodwa manje ngithanda ngani ngina uthini senayisontela senaxolisa nezono zami kaNkulunkulu. Uyabona ngenda izinto lezi benizenza ukuthi benithanda nami belusathana ngenda athi benifuna yini lesinesidakamiso sisihlala. Kulate manje mase konakele kanje? Sekulate manje lapha nisola khona manje ngana nemadlebe kanje. Ubuso lami lishintshene kanje. Benelemfene mina. Benishintshe ungethi nemfene. Samsilala nemabridge. Indawo ukuthi beningalali kuyona. Train inkanu ningafuni ukulalela nobhuti wami antshela njalo nemndeni. Ngandala nje isuka komndeni noma ungafuni ukulalela nemndeni wakho. Wakhishwa yena amazinyo. Nemazinyo. Izinja lezi. Kadlala ama pitbull kwakumele ufe ngaleli langa. Bekufanele nishonele amandla. Buka amazinyo lawo. Amazinyo. Abantu noma beninganawo namandla benishonele izinja lezi. Izandla shiswe yini? Lezi induku. Isikhathi sethu manje namba ngenduku. Induku lezi. Impela. No, ayikezwa kahle. Aniso uyabona. Yeah. No, ayiwe Ernest sibongile mfowethu ukuthi ufike nawe uzoshare uhlangothi lakho. Bafowethu makukhona nicabanga ukuthi niyafisa ukwazi ngalensizwa edabuka ngaphandle ningabhala lapho mina ngizokwazi ukumlanda ngifike ngizombuza leyo mbuzo engifisa ukuthi ngiyibuze because akujwayeleke ukuthi sithole umuntu wangaphandle. So ngicabanga ukuthi nje kunembuzo eminingi abantu abanayo ngomuntu ovela ngaphandle. Nina bendlondlo nophapha ekhanda kamenzi indaba lelo nto omemeza ngathi yakhalela ukuthi igula likaJama lichithekile lawo nina bakamputu ubomvu njengegazi nina bakashishiliza kwelimaholo limhlabeli imbhedule. Lokhuluma uprofessor ngoMkhize ngidabuka phansi kwaNongoma esigodini sabho umthetho ngasohlangothini la kaMandlakazi. Mangabe yaqala ukuba ingxenye yohlelo lethu lokuchungechunge le oyethamele i-How I Ended Up in Drugs okuyingozi engaphathi kwesitebeli MPTV1 lapho silanda khona abafowethu nodadewethu abavele ngeshiya ezidakamizweni bezosilandisa kabanzi ukuthi bawela kanjani ezidakamizweni nengqinamba babhekene nazo ngenxa yazi izidakamizwa. Uma ucabanga ukuthi is-active cash la indaba yakho leyo ngena ezidakamizweni zokubona kwabona uSawulo. Ngakho ke abantu abafunda khona konke sikuletha la mangabe uyaqala uba ingxenye ecindezela subscribe button ucindezele nebell siyacela ukuthi bejoine nemembership ukuze sizokwazi ukuthi kube nezinye izinto esizokwazi ukuzenza uhlelo ukuze nalo likhule luqhubeke mina njengoprofessor sengincenga